Mngani wami, wena ukhuluma lide wena. Lo mfana akafuni ukusuka la ngikhona khona ula. La ngikhona khona ula. Hey, uyangithanda man. Hayi. Uyangithanda. Hayi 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 mngani wami. Mina mngani wami angisho ukuthi ngithini. Mara nje ngiyakubonisa mngani wami ukuthi khuta umkakho mngani wami. Into lona oqeda ukungifonela wena. Ngiyeva la cingweni usuyafakaza naye. Ah, mngani wami. Hayi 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 hayi. Kanti ngake iviki ephelile nganaka nasixoxa lapha. Sixoxa ngayo lelo lenzaba yelokhuzanyana. Umuva usuyafakaza mina. Yebo vele, yebo vele. Ah, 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 mngani wami mina ngisho kabi ngicela ungangiva kabi. Umkakho mfundzise ukuthi madoda nakahleli phasi esihlahla akhuluma axoxa. Angathi phendule tindzaba temadoda. Hathi phendule. Nganye ilanga kuyokugila mngani wami ngiyakutshela. Hey uya uya isicefe, isicefe semfati wakho. Mhm.